uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande, umama uNsibande, egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Ngibingelela ekhaya leZwi. Ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngidlulisa baba ubufakazi. Ngisolokhu ngingenile ekhaya leZwi nokho ngimusha baba. Kodwa nje ngizwa ukuthula baba oyisimanga emphefumulweni wami ngey'ntshumayelo nangezifundiso osifundisa ngazo baba. Nginokuthula emoyeni engathi nje baba khona umthwalo osukile emphefumulweni wami, nginenjabulo. Nje angazi ngachaza ngithini. Ngiye ngaba semkhosini nje u-3 days baba. Kunezinto ebengizikhulekela nje nami ezasekhaya lami. Ngiyabona uNkulunkulu imikhuleko yami bese ngikhombisa ukuthi ukulalela wena nokwenza okushoyo, imikhuleko yami iyaphendula. Ngaba nje nombono baba emva koba sengiqedile umkhuleko. Ngathi ngibona intaba iphambi kwami. Ngathi ngidlula isandla le ntaba mayimi phambi kwami ngayithinta ngesandla vele yancibilika baba. Nginokuthula emphefumulweni wami. Ngathi nje nginakho konke. Angazi baba kwenzakalani. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngawe okuvusile wazokwakha ibandla lakhe elingenazihlisa alidingayo elingenambimbi. Ngiyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu akasigcinele wena. Izinto nje inkulumo eziningi ungazinaki baba. Kodwa nje uNkulunkulu asigcinele wena egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelele uBamtsibande, ngibingelele nomama, ngibingelele nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiphawula le ndaba yokulokhuza, yokuvuma izono nokubhabhadiswa. Kahle kahle siyathanda ukuthi manje sihambile kakhulu sabhabhadiswa emabandleni ethu, ekugcineni sa-endapha izono zinamathele kuthina ngoba uBamtsibande ukasho ukuthi asibhabhadiswe isono, sibhabhadisiwe thina nezono singazange impela size sivume ngoba awuvunyiswa ebandleni lakho. Uma usukholwa wathi ufuna ukubhabhadiswa uyabhabhadiswa. Ekugcineni lezi zono ubhabhadiswa nazo, ekugcineni uma uthi uyazama ukuthi uyishiye azisali ngoba vele awuyivumanga, zikhona la kuwena, uhamba wehla wenyuka nazo. Manje mase sifika ekhaya leZwi siyafunda ukuthi izono ziyavunywa. Mase uyivumile uyayishiya bese uyabhabhadiswa. Then emva kwaloko bese siyaqala-ke lolu hambo lokuphila impilo engcwele ngoba sesiyivumile izono zonke. Saphinda-ke manje sesicela-ke nokubhabhadiswa futhi sesifundile ekhaya leZwi. Mhlawumbe inkonzo yesithathu uBamtsibande ndifundisa ngayo ngokudla isidlo senkosi ungekho ngcwele nokubhabhadiswa. Manje ngesikhathi ufundisa nathi siyakheka, siyafisa ukuthi cha, ake nami ngenze ngale ndlela engibona iyiqiniso ngoba ngiyebo esontweni lami ngenzile, ebandleni lami ngenzile, kodwa ngiyabona ukuthi akwenzekanga kahle. Bese ngivuma naleyo yokuthi uma uthola inkonzo nawe esuke ikuthintile uyayidlulisa, uyidlulisele egruphini. Kodwa manje kukhona abayithandayo, kukhona abangayithandi ngoba kokunye mhlawumbe isuke ishaya izinto zabo, asazi ngempela asazi. Kodwa wena usuke ubona ngondlela wena ekuthinte ngawo, ubona ukuthi mhlawumbe nakomunye izofike nayo imthinte kanjalo, kodwa ifike-ke kungabi kanjalo-ke. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, ngiyaxolisa ngokudilitha, isikhathi siyangishaya. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba. Baba ubufakazi obufakayo bungenza ngingahlaliseki uNkulunkulu ngendlela angimangaza ngayo. Kule weekend siphuma kuyo baba kade kunomcimbi la ekhaya. Makunomcimbi-ke ngihleleke ukuthi ayike ngisonto edlule usazoqala nje indaba zotshwala. Ngibacela ukuthi ayike ngoba seniqala lezi zinto sengicela ukuhamba nginishiye. Kube njalo-ke ngihambe ngiye kumama, uNkulunkulu asibusise ngaye la eMbuba. Ngifike ngihlale ngokuthula kakhulu ekhaya lakhe. Zenzeka izinto, kube nento nje engiyibonayo ukuthi khona into ezokwenzeka, kodwa ngoba kunosisi wami othanda ukukholwa futhi uyayithanda nalezi zinto, ngiyibone iyenzeka ngayo.
Ayi nangempela bangifoneleke nje ngihamba nje ayithiwa hayi kunomsindo nje la ekhaya. Ayi ngithi mina ngiyadabukela kodwa nje ngilokhu ngibakhulekela ngithi uNkulunkulu ubasize baze bafinyelele kulazini iqiniso. Ayi ngitshelwe-ke mase kube usuku lomcimbi-ke ayi kuthiwa impi eyayila ekhaya hayi kuthiwa omunye udadewethu efuna ukugwaza lo omunye udadewethu lo engangiyibone ngayimpi. Hayi ngize kupheleke Monday-ke ngikhuphuke-ke ngibuye ngize la ekhaya. Mangibuya la ekhaya hayibo ngifika ibala ligcwele ngixakeke ukuthi hayibo labantu kade abahambanga yini ngoba phela bayasebenza. Hey ngingazi noma ngibuyele emuva noma ngishiye phambili ngithi hayi ngeke Jesu Kristu inkosi ngimi isibindi ngize ngigcwala amandla ngithi uJesu Kristu inkosi nginyathele ngize ngifike egcekeni ngisho njalo. Mangifika ngiqala kubafana bendawo ngibabingelela abaphuzayo ngithi sanibona ngidlulele kumndeni wami ngubingelela ingene endlini vulela uRoma 10:9 ngivulele lemkhuleko efafaza igazi lenkosi uJesu ngoba ngangizwe ukuthi kwaze kwangcola amadimoni ayayichanasela nje enza yonke into ayithanda. Ayi ngilifafaza igazi lenkosi uJesu ngizwe ukuthi ayi kwenzeka-ke manje nami sengizokwazi ukukhululeka sengizokwazi nokunyathela. Hayi kwenzeka ngazizwa nganyathela ngazizwa hayi mangingena nje indlu nendlu nje ngithi uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. Hayi beze bazongitshela-ke la usisi wami ethi hey sisi wami hey kwenzeka inkinga la. Hey usisi wami sefuna ukungigwaza ngathi uyalunga. Kholwa inkosi uJesu phuma ehlotsheni phuma ehlotshweni phuma akunako ukuthula phuma kholwa inkosi uJesu uyangibona mina nginokuthula okungaphakathi. Hayi ukulungiseka umndeni baba uhambeke ngisale nabafana bendawo noma bangisale nabo ayi ngizwe ukuthi bayangicika-ke labafana ngithi uJesu Kristu inkosi kule bafana cela bangihambele ngithi nje uJesu Kristu inkosi kule bafana cela bangihambele. Awo abafana bahamba nje ngokulandelana bahamba bashiya ekhaya kwaba nokuthula. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi ngiyabingelela ngibingelela ubaba umama abazalwane bonke egameni lemvelethi uJesu Kristu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngisacela ukuthula ubufakazi ngaphambi kokuthula ubufakazi sacela ukubonga ukuthi uNkulunkulu angithande kangaka. Ngibonga ukuthi ngine-confidence namhlanje ukusukuma ngisho ukuthi uJesu Kristu inkosi ngingabi ne-limit ngoba benginganayo i-confidence ukukusho kuphelele. Ivangeli bengilitholile bengithi ngitholele lona kodwa-ke benginganaso isibindi ne-confidence yokuthi ngasho ukuthi uJesu Kristu inkosi ezimeni zonke nakukho konke nakubo bonke. Kodwa namhlanje ngemfundiso nangesiqiniseko sayo yonke lento esiyifundayo ukuthi ngempela iyaphila ngaphandle kwababa uNsibande ngaphandle kokusizwa kwababa uNsibande kodwa ngemfundiso nokusigruma usigrume to the extent ukuthi we can stand on our own. I can stand on my own. Ungifundile bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu. Maybe you will understand what I'm trying to explain ngoba angilona igaga emlonyeni kodwa nje I can stand ngithi uJesu Kristu inkosi. Makuvela izimo ngime without ukuthi ngigijime mhlawumbe ngiyocela ubaba ukuthi angithandaze cha sengivele ngenze lokho engikufundile ngoba senginesiqiniseko sakho ukuthi yonke into iyasebenza. Ngikhuluma nje namhlanje I came across ukuthi ngithole umntana sekhaya owabaleka noma wakhe nkathi babade zama uthatha isithembu. Ngimtholile lo mntwana kune group akade beyivulile nje ukhumbule ekhaya nje WhatsApp. Mangithola lo mntana kuleyo group ngimthola via omunye okade efuna thina. And then mangimbuza ukuthi hawu usithole kanjani ke thina wasesho ukuthi ayina igroup. Mangena kuleyo group nami ngifaka isicelo sami enhlizweni yami kunalowo uthandaza inkosi Jesu. Ngiyacela ukuthi nami ke ngithole njengalo sitholile ngicela nami ke ngithole umfowethu. Ngimthole bazalwane umfowethu. After ngimtholile leyo group yavesana yaphela. Maze ngithi ngibuyela kuyona ngiyobonga ukuthi umfowethu ngitholile ngisende nezithombe ngishude naye. Ngithola ukuthi igroup ayisekho. Ngithi uJesu Kristu inkosi bazalwane. Lo ngane ithola ayina ID ayina birth certificate and noma wayo nje umuntu onganakile nje onganandaba. Namhlanje ngibonga uNkulunkulu uma wami is busy in the process yokumthathisa i-birth and everything. Ubaba kade ayishonela so nje yonke into nje is perfect. uJesu Kristu inkosi yonke into bazalwane nje
isiqiniseko sokuthi everything is possible with God. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelela noma ngithi Jesu Kristu inkosi. Siyambonga Baba uNkulunkulu Baba ngaso sonke isikhathi okuyena osisizayo. Ngilalela ubufakazi Baba, ubufakazi buyasisiza kakhulu ekhaya leZwi. Ngilalela ubufakazi ngizwa lo sisi uthi ube nombono ekubona Baba welisa abazalwane. Abanye mabewela engathi ikheshe labo belivele lishone phansi, kushuthi ligcina bengahwelanga. Kuvuka izwi lencwadi kaMathewu 25 iy'ntombi eziyishumi ukuthi kulezi ntombi eziyishumi Baba zonke zazazi ukuthi zonke zilinda umyeni, kanti ezinye zazo Baba zazingezokwazi ukumbona umyeni ngoba amafutha zayingenawo. Malivuka leli zwi Baba ngiyabheka ukuthi uyawelisa abazalwane, izwi intshumayelo uhlezi usishumayeza ngazo, iy'mfundiso uhlezi usifundisa ngazo Baba, uyasiwelisa ukuthi sikwazi ukuthi masidlule emhlabeni sikwazi ukubona ubaba uNkulunkulu. Uyasiwelisa ukuthi sibone inkosi yethu uJesu Kristu eyasifelayo. Uyasiwelisa ukuthi sazi ngoNkulunkulu wethu. Kodwa into sonke Baba njengoba sihlangene sisekhaya leZwi, kodwa akusho ukuthi sonke singabakhethiweyo sonke. Kodwa abanye bethu kukhona izinto esibambelele kuzona esingasuki kuzo, kodwa sibe sikhona la ekhaya leZwi oyintabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Okuyikhona okubalulekile ukuthi kuthina kumele sizifune thina ukuthi siyibo yini abade ngoNkulunkulu, siyayenza yini intando kaNkulunkulu njengokukhuluma kwakhe ezweni lakhe, siyakwenza yini ukufuna uNkulunkulu. Okuyikhona okuyosiwenzela thina nathi sigcine sifikile kuyena, sigcine sifikile nathi enkosini yethu uJesu Kristu. Baba umbono usuvele wangenza nje ngathuthumela ukuthi kazi uNkulunkulu wami siyasibheka yini, ngoba kuyiqiniso ukuthi vele khona abayowela khona abangeke bawele, futhi sikubhekisisa ukuthi uNkulunkulu ukubekile Baba ukuthi usiweze ngampela. Kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu ukubekile ukuthi kumele ukuthi usiwezele ngaphesheya, singakubukeli phansi kodwa sibheke uNkulunkulu kuwe ukuthi uye lo esimdingayo, nguye lo oyosiwezela ngaphesheya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga uNkulunkulu usigcinile. Ngithanda ngithole ubufakazi kuBaba ngomsebenzi owenziwa uNkulunkulu. Ngomsombuluko ngangusuku lami lokuvuma izono, ngabika kuBaba indaba yokuzamula mangikhuleka, nanokuthi kwakusukela yini ekudala ukuthi ngicabanga ukuthi yikho okudala ukuthi ngizamule. Ngiyabonga uNkulunkulu umsebenzi awenzayo kusukela kuleso sikhathi kuze kube namhlanje. Kwabaleka ukuzamula, kwathutha, kwahamba umoya wokuzamula. Ngiyambonga uNkulunkulu kulokho kakhulu, ngoba kwakungihlupha ngale ndlela, kwakungihlupha futhi ngiqamba amanga ukuthi kungani njalo nje mangizoqala ukukhuleka ngizamule. uJesu Kristu inkosi kuleyo ndawo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi awenzayo ngekhaya leZwi. Kuningi engikubonayo kwenzakala empilweni yami nokukhula ekumazini uNkulunkulu. Ngiyambonga Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyalibonga ithuba uNkulunkulu Baba angiphe lona ukuba nami ngidlulisele ubufakazi ngemuva kokuthi sengivumile izono. Nganginenkinga yokuthi njalo mangicabanga ngokufa ngivele ngibe novalo, ngishawe uvalo, kanti lithi izwi lenkosi simelwe ukufa. Kodwa manje
ngimangala ukuthi kungani mina njalo mangicabanga ngokufa ngishawa uvalo, kanti kusho ukuthi ngikholwa kanjani. Kwahamba ngangena ekhaya leZwi, ngabona umehluko. Ngafika la kuvunywa khona izono bese uba nokuthula. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba. Nginokuthula enhlizweni yami, kumnandi. Nginenjabulo, nginentokozo enganqamukiyo. Selokhu ngivumile izono ngomhla ka-1, ngomhla ka-3 ngabhabhadiswa. Ngizwa umehluko omkhulu omningi, ngizwa kumnandi, nginentokozo engapheliyo, nginendumiso engapheliyo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomndeni wakaNsibande ukuba basithathe sibe abantwana babo, silalele ukukhuluma kukaNkulunkulu usuku nosuku. uNkulunkulu ngiyamcela akukhulise baba, uhlale ekumazini, akubiyele, akufihle kuzo zonke izimo odlula kuzo, ngoba njengoba uyimbongolo egitshelwe akumnandi, kodwa ngenxa yokuthi uvumile ukuthi ube yiyona leyo mbongolo, uNkulunkulu akaqinisa, akupha amandla, akuthwale. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukuveza lokhu. Ngolunye usuku ukhulume ngokuthi uNkulunkulu igama lakhe uyakwazi ukulingcwelisa, elingcwelise kubantu labo, ukuze kubone futhi abanye abantu ukuthi igama lakhe uyakwazi ukulingcwelisa. Ngifuna ukuvuma ngithi lento ngayibona lapha la ngisebenza khona. Bekuzoba ne-prayer day, kwahlangana umhlangano ukuba kuhlelwe. Abantu abebephethe ikomidi lezenkolo basho bobabili bathi bayayilahla lezi khundla, abasafisi ukuqhubeka nazo. Futhi ngokwabo indlela ababekusho ngayo, babefisa into ekuthiwa nje ikomidi lezenkolo iphele. Ngesikhathi besho njalo, kwaba khona into esukuma kumina ngaphakathi. Ngathi mina ulahla uNkulunkulu, ngathi ngiyamcosha, ngathi angizuvotela umuntu, mina ngicela ukusho ukuthi ngiyasithatha lesikhundla, ngizoliphatha futhi leli komidi. Ngakusasa labo bantu bashonelwa abazali babo bobabili kanye kanye, bangcwaba kanye kanye nge-weekend eyayilandela abazali babo. Ngifuna ukusho baba ukuthi uNkulunkulu ngambona elingcwelisa igama lakhe, elingcwelisa kubantu, ngabantu abamdelelile. Impela izimfundiso zakho baba ziyamangaza. Empeleni kuningi baba, ngisho ukungcweliswa kwensimu bengizokuxoxa nakho, ukungcweliswa kwemoto engihamba ngayo bengizokusho nakho, indlela uNkulunkulu akwenza ngayo. Siyabonga baba ukuthi awusifake ehlathini, kodwa usinikeza amaqiniso, ovuma phakathi enhlizweni, uhlele endlini kwakho uthi, hawu Nkosi, ngiyabonga. Lokhu ngiyakwazi noma lokhu angikwazi, ufunde uthi Nkosi, lokhu ngiyakufisa, ngilekelele ngikubambe ngoba kusha kimi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, aqhubeke usisize, usilekelele, siyawadinga amaqiniso anje. uJesu Kristu uyinkosi, ngiyabonga. Amen. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama nabazalwane bonke basekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyambonga uNkulunkulu, nami kade ngagcina ukungena ngibonga uNkulunkulu, ayi ngoba kungekho angenzela kona. Kodwa nje angazi kumnandi ukulalela abazalwane befakaza. Kulezi insuku kuzosa kube izolo. Kube nenyoni ebikade lihlupha nje la egcekeni, icishe yashaya umfana wadakha. Medakha vatane yabhabhazela yawela ehlabathini. Yavedane yathothobala, wabe sethe uyayikhuza inyoni ayisanyakazi. Ngambonga uNkulunkulu ngalokho, ngeza kuyo, bangibiza ngeza kuyo, ngalula isandla ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi kuleli khaya.
mawukuthi bewuthunyelele ukuzoganga uhlulekile. Yaphelela nje inyoni yavedane yagoqo ngani inyoni. Ngalokho nje ngavedane ngambonga uNkulunkulu ngoba sisempini vele kulesi sikhathi la ekhaya lami, kodwa ngiyambona uNkulunkulu ukuthi ungibiyele ulifihlile nje leli khaya kakhulu. Ngiyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe angenzela yona. Uma kuthiwa sibiyelwe, ngiyakubona kimi bazalwane, ngiyakubona uNkulunkulu nje ungithwele kakhulu. Ngiswele kona ukumbonga. Ngazi ngifisa uNkulunkulu angiphe nje impilo ehlukile engizoyiphila, kubone wonke umuntu ukuthi leliya khaya libe naleso sibani. Ngoba ngithi uma ngikhuleka ngithi Nkosi ngitshala umlilo wakho, ngiphophisa konke okungena ngokungemthetho phakathi kwaleli khaya. Ngitshala umlilo ozoshisa uqothule. Ngimbonela uNkulunkulu engenzela izinto. Ngiyambonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibane, ngiyabingelela ntambama egameni likaJesu elinamandla, kubaba nomama nomndeni wonke waNsibande ekhaya leZwi entabeni kaJehova iyabonelelwa. Baba uNsibande, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithangidlulisa ukubonga nje baba uNsibande ukuthi uyile ngempela imbongolo egitshelwe ngempela. Mntwana kaNkulunkulu, usuku nosuku ngulalela, alukhona olulodwa usuku engake ngathi uma ngulalela ngangabona enhlizweni yami ukuthi lo othunyiweyo noma ogcotshiweyo. Ngibuzile intshumayelo izolo thinta kakhulu inhliziyo yami. Namhlanje njengoba kade ngikulalele bengilalele ngithinteke kakhulu enhlizweni yami. Baba uNsibande, bheka phambili mzalwane, bheka phambili, ungabusabheki emuva. And ngiyakholwa ukuthi yilona impela uNkulunkulu athi uma ngibheka emhlabeni wasebona ukuthi cha, ayikho enye indawo engaphinda futhi ngibheke kuye ngaphandle ukuthi ngihlale kulolu limi, ngihlale kulo mzimba, ngoba sengizenzele wona ngawutuba. Inhliziyo yami yamthanda uNkulunkulu kakhulu, ikulalela usuku nosuku. Sengaze ngacela ingane, anginayo noma ngenayo imali yokuthenga amadatha, bayangosipothisa usuku nosuku baba uNsibande. Noma ngabe kuthiwani angilali ngalalelanga lutho kakhulu enhlizweni yami. Izinto zingakenzeki eziningi neziphathekayo, kodwa enhlizweni yami kunalokho nje ukuthi uma uqala uthi akuguqa kuthandazwe, ngithi uNkulunkulu nami ngiyacela ukuthi udabule inhliziyo yami, uyidabule inhliziyo yami, ibe zicucu ngelinye ilanga, ngibe nguye nami olalelayo, kwenzeke zonke izinto enhlizweni yami. Kakhulu ngilangazelela umhlaba omusha, umhlaba engakawuboni. Ngiyamcela uNkulunkulu baba uNsibande angibusisele wena kanye nomndeni wakho, umama izwi lakhe uma ikhuluma ngolesine, ngazi ukuthi ingabe le level icontrolwa kuphi, ngoba nihlale nikhuluma into eyodwa endaweni eyodwa, anishintshi. Ngeke umthole umama ekhuluma ngenye ivoice, ngeke umthole baba uNsibande ekhuluma ngenye ivolume yenu iyodwa, ihlale icontrolekile. Bazalwane, bazalwane, uNkulunkulu angigcinele nina. Ngiyamcela kakhulu ukuthi uNkulunkulu ame ngakini, aniphilise nami ngize ngibe nguye ozuziweyo kulezi zinsuku zokugcina. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.